Umthandeni uFamanqele njengoba belaphana phesheya bake bazama ukumhackela ama-accounts kahle kahle nje yonke into ebilinkwe nefoni number yakhe. Kuyaziwa ukuthi njengoba phela uma usuke usemazweni aphesheya inamba yakho usuyisebenzisa kulelo zwe noma-ke ezweni lakho leli langempela iyaye ingasebenzi. Khona-ke osomathuba abavele babona ukuthi abathathe inamba yakhe beheke yonke into yakhe. Umtholile-ke lowo muntu lowo wasethi uzomthathela iy'nyathelo. Awulalele iy'nyathelo azoyithathela lowo muntu lowo, ungakhohlwa ukuthi usubscribe. Nendlela ukungena ku-Facebook. So lo muntu uphostile la ku-Instagram, uphoste ngathi imina yabo. Nini lo muntu mhlawumbe ukhuluma nabantu, mhlawumbe uxoxa nabantu, mhlawumbe ubacela imali, mhlawumbe wenzani. Instagram angikho mina bafowethu yabo. Makwenzeka nje uthola imessage yami noma ngabe ubani noma ngabe umuphi umholi, uma uthola imessage akumina lowo umuntu esingamazi yabona. Instagram niyo-comment ku-Instagram right now ngizonitshela mase kuyimina, ngizongena live nginitshela. La ku-Facebook kuseyimina kodwa nakhona bazamile uku-hack yabo. Inkinga iyodwa-ke mina yabo, my sister, yeah, angikwazi mina uku-acta yabo. Into uma ingicasula ngingayithandi, ngisuke ngingayithandi lokho ngempela yabo, because akhona ama-details alo muntu owenza lento le yabo. And no, akhona amanamba akhe, and mina izinto zabameli lokuvula abacala izinto zokugcina kumina uyabona. Umuntu mayibheda yabo, umhlaba wakhe awakwanga kukhona abameli nama-contract nokuvulwa kwamacala yabo. Umuntu nje ukuthi ufike ngimfune lona kubo, mangamtholi ngifice iy'mbuzi, ngigence iy'mbuzi ney'nkomo, ngibhidlize izindlu uyabo. Ngoba umuntu mayibhedile kufanele umenze isibonelo nabanye bazi ukuthi ungabasukeli abantu